Ngiyanibingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. uSteve wakamchunu ngisebandleni le-Apostolic Faith Mission of South Africa ngisemthonjeni Christian Center Assembly sisevelgedacht Springs ekuruleni. Ngithanda ukunikhuthaza nje namuhla ekseni ngephupho kubaleka kokuba nephupho. Iphupho linezinto ezimbili engizokhuluma ngazo ngithanda ukuthi nizibambe nizazi. Incwadi kaGenesis chapter 37 uverse 5 lithi uJosepha waba nephupho. Ngenxa yephupho bamzonda abafowabo. Isingithi sisithi bamhate even more. Okusho ukuthi indaba iqalanga ngephupho bebavele bamzonda uJosepha. Why? It's because uNkulunkulu umekupa iphupho okupha netalent nekhono elihambisana nephupho. Awudingi ukwenza lutho, it's something ozalwa nayo. Kahle kahle umona nabantu abanomona understand ukuthi wonke umuntu unento abanye abantu abanganayo. Uyabona inyoni azifundi ukundiza ziyandiza. They were born ukuthi zindize. Now you've got something ozalwe for yona ophiwe yona. So bevele bemzonda uJoseph anikhumbule ngisho ubaba wakhe mama akhela ingubo uma emthungela le ngubo babethukuthele bemzonda wayevele zonda. Kodwa iBhayibheli lithi uThome betshela ngephupho bamzonda even more. Ngithanda ukukukhuthaza namuhla ukuthi into yokuqala omele uyazi ngephupho ukuthi iphupho lidala izitha. Unenkinga uma uba umuntu ovela akhubeke masinyane, ube umuntu ovela afuna ukugive up. People will hate you just because unephupho. Why? Because abantu bathanda abantu aba-ordinary. Abantu aba-ordinary sonke sesifuna phakathi kwabo. Ngisho nasenkonzweni abantu bafuna ukuba phakathi kwabantu aba-ordinary. Babakuxhoshele bathi na izolo ngiflyile ngaye Durban. Last month bese Dubai. Angeke uxhoshele umuntu onezinto ophumelele onephupho. So abantu bakuthanda ordinary. That is why the day uzothatha isinqumo ukuthi ngifuna ukwenza something empilo yami. Nabantu ekade babahlobo bakho nabantu bebakuthanda bazosuka kuwe. Inkinga yiphupho. Awuyisiyona lento ocabanga ukuthi uyiyo. Uma ungaqala ulandela iphupho lakho abantu bazomangala. That is why ifama yathatha amaqanda iwatholile nje engazi ukuthi awani yawafaka kahle namaqanda esikhukhukazi. Mase kuvela amaqhwana uma seyibheke yabona le ayifani nezinye inkukhu. Uma baxoxa umlando bathi uma ikhula baqala ukubona izinkukhu ukuthi man lona leyakusinkukhu cause babiza ezinye inkukhu benza meeting bathi yazini lo muntu lo akayona inkukhu. Uma ngazi ukuthi ukhozi uzosiphatha asimenzeni mihla namalanga aqabanga ukuthi yena uyinkukhu. So every morning bekathi makavela bathi bravo you mighty chicken. Angazazi ukuthi ukhozi, but one day kwavela olunye ukhozi lathi noma kungathiwani ukhozi lolu lamthatha landiza naye uma selile phezulu lamtshela indoda uyona inkukhu ndoda ukhozi. Uma ngikuyeka la uzama ukundiza, uma ufile kwakho yamiyeka le lokhozi uma ehleya phansi before nje angashaya phansi wathi wavula impiko wathi wow ngandiza. Nawe uma ungalandela iphupho lakho abantu bobona into abazange bayibona kodwa bazokuzonda abantu, bazocriticize abantu, bazomelana nawe kodwa ukhumbule nokuthi uyabadinga nabantu abakuzondayo. Abantu abaningi abaphumelele bazokutshela ukuthi if ngabe bengezona izitha bengeke babe laba khona. Doran Morris uthi uthisha wakhe wathi kuye wena you'll never amount to anything. Wena ngeke uqede isikolo uthi kwamotivate ukuthi abe ne degree. Bambelela kuphupho lakho kodwa ukhumbule ukuthi iphupho lidala izitha. Eyokugcina iphupho kumele ube neprize oyibhadalayo. You'll have to work for your dream. Izinto angeke zivele zenzeke. Abantu abasha ungimamele. Ithulusi eliphiwe lona elikhona la elokishini ukuthi sifunde. Ngisho njalo ukuthi abantu bafunda mahala. You'll have to work hard ukuthi iphupho lakho liphumelele. Mawuye esikolweni sebenza serious wazi ukuthi into ezokusiza ukuthi iphupho lakho liphumelele. Ungabe umuntu othemba ukuthandazelwa kuphela. Kuhle ukuthandazelwa kodwa uma ungenzi lutho angeke uphumelele. Ifaith uma inganama actions corresponda ifaith, low faith useless. So asibe nabantu abazitshela ukuthi sengenze konke engizofunda. Masibancane sasithanda ukuthi sihlale emvuselelweni ebusuku singasidadisha ekseni sicule lithi in him there is no failure. Still sifaile. It's because uNkulunkulu siphila amandla ukuthi senze into zenzeke. uNkulunkulu siphila amandla ukuthi sigucule impilo zethu. Sebenza, pay the price. Vuka uye esikolweni uzimisela. Omunye professor wathi kimi mfundisi benginephupho lokwenza into eziningi
ngicela iminikelo ngingathola iminikelo ngadecide ukuthi ingane ngingafundi ngafunda ngaba university professor ngaba accountant today ngikwazi ukubhadala even nama missionary trips wami ngiyazibhadalela because I have realized ukuthi iphupho lidinga ukuthi ube neprize oyibhadalayo lifuna usebenza konke okudingayo uNkulunkulu ukubeke kuwe Bible lithi in all hard work there is profit kuhle ukuthi uthandaze kodwa ekugcineni ukhumbule ukuthi iphupho lizodala izitha and iphupho kumele ukuthi ubhadale iprize ukuthi liphumelele inkosi inibusise ngiyabonga kakhulu ngiyabonga